Sisekulo udaba lwezinqumo ngowayengumengameli wezwe nonobhala jikelele we-ANC omisiwe semkela ezindabeni umhleli wezindaba zombusazwe e-SABC uMzwandile Mbeje. Shandu sikwamukele endabeni zasemini. Zichazani lezi nqumo ezimbili ezenziwe ezinkantolo ngoZuma noMahashule. Ingabe zizoba nawo umthelela engabini bikho kozinzo eqenjini elibusayo? Sibonga kakhulu sibingelele nababukeli nebala lezi nqumo zibaluleke kakhulu ikakhulukazi ke eqenjini elibusayo eqenjini elibusayo kodwa nasezweni jikelele njengoba sesishilo phela iqembu elibusayo into eyenzeka eqenjini elibusayo iyalithinta nezwe. Into ke njengamanje uzoyibona yenzeka ukuthi iqembu lelo mhlambe eliphikisanayo naloyo ongumongameli uRamaphosa lizobona ngathi ngempela ayikho into okuzomela ukuthi liyenze ngoba vele sebeshilo ukuthi izinkantolo vele ayihambisani nabo. Into engicabanga ukuthi njengamanje abayicabangayo ukuthi lolu daba okuzomela luliwe ngezepolitiki vele sekubonakele uma ukhumbula lo mbuthano ongaphandle kwasenkandla kwakuwumbuthano wezepolitiki loya naphezulu kwakuthi loyo mongameli uZuma wayezoboshelwa into ehlukene kwezepolitiki kodwa bakuphendula ukuthi kube into ezepolitiki. Into ekuzoyenza ke esli ukuthi uqhekeko eqenjini elibusayo luzoqhubeka nokuthi ke luzinze kakhulu futhi nodaba lolwenzeka kuloyo ongumongameli uZuma njengoba naye ebezama ukuphuma ejele akwangavumeka futhi nalo futhi lizophinde libonakale ngaleyo ndlela. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi labo abaphikisene nalesi simo iyodwa mhlambe manje indlela abayicabangayo ukuthi bengalwisana nalesi simo. Uzokhumbula ukuthi njengoba kuJuly njengamanje ngoDisemba 2022 sli kuzoba nokhetho olukhulu lokukhetha ubuholi beANC. Ilona themba ke asibe nalo manje. Into nje singayisho ukuthi lezi zinqumo ozibonayo zidlala enkantolo zithinta iqembu elibusayo zigcina sithinta nezwe ikakhulukazi zisho ukuthize kubantu abangezwani kweANC. Into ke asebezoyiqala manje ukuthi ke bazophindela kubantu ababo emabranchini kusho ukuthi ke emagatsheni ukuyokhuluma nabo ukuthi cha indlela esizoyikhulula ngayo iyodwa ukuthi nje uma ngabe sekuyisikhathi sokuthi sikhethe ubuholi sibufunayo. Ungakhohlwa ke ukuthi wathini uMahashule eminyakeni cishe emithathu edlule kumbe emine edlule beqeda ukukhethwa waya eMaritzburg wathi ma comrade ningakhathali iminyaka emihlanu ubala nizobuthola ubuholeni obufunayo. Uma kwenzeka kanje uvele uyibone lento ukuthi iyalapho. Sibonge kakhulu ke Shandu ngesikhathi sakho.